Uyabona njengoba izihlobo zakho zingakunakile nje. Zingakushaya indiva nje kwavele ngoba vele awumuntu otheni usayihlanganisela nje vele nothing special about you. Ayikho iwawu ngawe. So uyayiphilela lapha ekhoneni lakho vele abanandaba nawe abakucheck nanokuchecka. Sometimes ziyenzeka nje izinto vele bengakutshelanga vele. Yabo. So nothing much. Usayihlanganisela phela ngithi izinto azikakuhambeli kahle hle. Ziyothi zingahlangana ke nawe uwe loya. Lwayi uyayinosa. Uyagijima lapha, uyagijima lapha. Bazokuchutha ke. Bazokuchutha ke impela njengejuba. Ngoba usuyilethile phela. Bebengenandaba nawe. Yini ucabanga ukuthi sebenendaba manje ngoba usunezinto ngalesi sikhathi? Ubingelelo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Mina ngibona ukuthi ikhotha hayi engayikhotha yayikhahlela impela. Awubheke nje. Kungani kumele ukuthi kube uwe ohlezi ubafonela bona bengakufonile? Kungani? Wena owazi ukuthi abakini bona abazazi ukuthi wena owakupho. Phila impilo yakho, hlanganisa impilo yakho lapho nawe. Ngendlela yakho. Bhekana nasesiqanda mathe sakho nezingane zakho ezele. Ngoba manje wena uzothola ukuthi unale drive yokuthi ufuna wakho umndeni, ufuna kube neunit, kube nobudlelwano. Abekho lapho, uwe nje lapho. Uwe nje kuleyo nto leyo ye drive yomndeni nani. And as a result uzoba sengathi unesiceve futhi. Angithi vele phela izinto zakho wena ayakahlangani. Kodwa ziyothi zingahlangana. Okukodwa phakathi kwalokho okubili kuzobe sekuyenzeka. It's either wena uyayinosa. Yonke le ndawo la extended families angithi usuyinginga phela ufuna ukushayela ihlombe ukuthi uphumelele empilweni. Bazokuchutha kahle. Bazokuchutha bebengakwazi nanokuthi ulala udleni. Bebengenandaba nawe. Kodwa manje ngoba usuphumelele sekukhona ukuhambela kahle. Wena kosuyiletha. Ilokho kokuqala okungenzeka. Okwesibili okungenzeka ibona abangayiletha ke manje. Bangayiletha ke manje bazidlise satshanyana ngoba phela sekukhona okuthile ngawe abangawazi ukuthi sebefuna ukuyifeatureisha. Hayi wakwethu lo, hayi nyamazi lo, kwaukuthi kwaukuthi. Angithi kade kunjani? Ikhothayo engayikhothi yayikhahlela. Obani abaziyo ukuthi wena uxayekile, ukhala kobani? Yabo? That is why ukuthola ukuthi awuyazi into eyenzeka behind closed doors, yabo? Nina abantu bomphakathi anazi nibona umuntu osephumelele nje, osebatshaza, osenemali, osekuwukuthi umndeni wakhe akayingeni indaba yawo bese kuthiwani awuthwale ngabo vele yini engazwani nomndeni. Musana ukukhuluma izinto eningazazi. Benikuphi? Ewe vuka, benikuphi? Akho ngisho yedwa kulemndeni yakhe obunendaba naye. Sekumele ngoba nakho useyinkinsela yasemgungundlovu ahambe bancenga manje, ebancengela ukuthi yena usephumelele ngoba nakho uma engabancengi kuzothiwa uphendule idlozi. Noma useyayiqhenya, ubengayiqhenyi ngesikhathi edla imbu yanguthi, ubengayiqhenyi yini lapho? Angithi benimelele kude, qhubekani ke nime khona lapho futhi nimbukele. Qhubelani nime. That is why abanye abantu ungabagxeki labantu uthola ukuthi now they are wealthy and successful. Thola ukuthi nje is like they don't give a damn. Indaba ye family, they don't give a damn. Yabo? Cause uzothola ukuthi the very same person
was the same person obekade ethi ukhathalela indaba yani yobumbano. Kodwa bona ukuthi la ngazi ukuthi mina ngedwa nje ucabanga lento and yimina ofonayo akekho mina ongifonelayo. Agcina naye esenza njani esekhathala esephelani amandla. Bese beyaphawula abantu hayi wathwala indaba engazwani nomndeni wakhe kwasha kwacisha kwavutha amala. Beni kuphi so sekwazi bese akade bese thuze uyiqale phambi kwethu lento njengoba esilapha sekhona. Nawe ke yenza izinto at your own terms ngoba nakho now we are successful now. Just do things at your own terms. Ungacrucify, ungabethelwa, ungabi wena uMessi ozothwala inkinga zabantu la ekade bengekho wena uquluza phansi. Yazi nje even to check a person, just to check on a person ukuthi ayi right no hayi uthi uzofuna imali yakho cha uyaphila la aphila khona. So uzomazi manje ngoba nakho use right empilweni. Yabona lento yemndeni ngizokutshela mina ukuthi yabona ngoba nje ngiyazi ukuthi you people what are you going through when it comes to family. I know. And it's not hard, it gets easy. But when now you want to make it hard, it's easy. Because when now you want this sense of belonging. That sense of belonging ngathi yona kanye lekulimazayo. Yona kanye le sense of belonging ekulimazayo. Protect your energy. Because yazi sometimes kune family othola ukuthi we are trying something, but when we are with them they don't give you that encouragement and that positive energy. They are always crucifying you. They are always point this and that, on pointing fingers at you. Abo nento yakho ngathi ayicaci kahle iyacikiza, but hayi wenza ukuthi lento yakhe ayihlangani. Yabona bakubuze ngamabusiness akho noma into oyihlanganisayo bayigxeke futhi lezo zinto lezo. Ubona ukuthi to be around these people nana lo muntu osuyena bamquestion ukuthi unhloboni manje wena lapho you are trying to be a better version of yourself, but more fika kubona they don't see this and mhlawumbe uzoba yedwa ozothi animyekeni uyazi ukuthi wenzani, animyekeni naniphilani impilo zenu. Ngoba kuyabonakala phela ukuthi wena usubethelwe la ngoba now they don't understand you. Kanti wena you know exactly what are you trying to do. Maybe this thing of yours ingoba nje ayikakachumi kahle lunge, but already they are coming with negativity around you. Bafethu protectani energy yenu kuma families enu. Iprotecteni energy yenu kuma family. Kahle nihlangene ngayo ilento le ye DNA yabo nabo ba abantu nje kahle umuntu nomuntu unohambo lwakhe la emhlabeni. Unohambo lwakhe la emhlabeni. Akusho ukuthi ba desert ubalahle. Akusho lokho kodwa protect yourself. Nayo into engizama ukuyisho mina. Protect yourself. Do things at your own will. It shouldn't be a force. It shouldn't be a command. It shouldn't be this thing of uzizwe uphoqelekile, ukhombekile. Yabo? Awungazizwa unengcindezi ngenxa yefamily. Yes, a relationship is about compromises here and there. But phela bakucompromisela yini wena ke? Now kumele bekucompromisele. They need to be there now for you. Not when you are always there for them. Try to fix things. Draw boundaries. Kahle enza ama boundaries nawe kwifamily yakho. Are clean and clear. I don't like this, I don't tolerate this, I can't do this, I can't do that. Yabizwa ayishayisane ngomoya ukuze kube khona healthy relationship. Abazi ukuthi this is what you don't like, this is what you like. Akube clean lokho, akube clear lokho. Nibange konako ngcono ukuthi uzenza ngcono. Ningaba kungabi ukuthi wena uya boiling things awusho. Sobonakala ngawe ukhala amaphepha. Akwaziwa kongisho kodwa akhala ngakho wena. Kodwa nje protect your energy. Bantu ningakhulumi into eningayazi.